bayayishada nje lemshado yabo kanokusho kodwa hayi thina siyafindlala bakithi siyalanjiswa. Ungazi ukuthi umuntu ufunana nezindawo ezikude ezibizayo ngoba kwenze njani. Ukuthi nizoshada amahotela noma nizoshada nanodwa. Ngoba kuyafana sophuma kule ndawo siphindele kwabo le go-2 room ko-RDP. Kuka nje manje bathe bafuna ukushadiswa umfundisi waseGoli. Sagibela amabhasi aya koGoli. Fike eGoli bathi bafuna ukuthi kuyodliwela eKapa. Cape Town ke manje seKapa sesilinde bona ke bayoshutha izithombe eThekwini. Hayi safileke indlala Nkosi yami ukuba umuntu utsheliwe nje ukuthi akophatha umphako. Futhi kuba bengazi ngabe ngiyiphathele noma u2 plate nje ngiyiphathele nezinkukhu noma ezimbili ngiyiphekele. Phela thina sesibadala sifuna nokuphuza amaphilisi. Sihleli ke bona bake bahambile ke bona bayoshutha izithombe ke mabhaki. Ungazi ukuthi umuntu bengacela ingane ukuthi azoshutha eingadini zethu ngoba phela thina sinazi izingadi. Siyatshala nathi. Bese ngabavumela nje mina nje yami ingadi inhle kabi. Futhi kulonyaka ke nje hayi. Amakabisha ami ngathi ayabukisa ngathenzela abathakathi. Uyazi nje bezophuma izithombe ezinhle kabi futhi wona umbila ke izithombe bebezoyishutha lapha embileni yami. Hawu. Futhi nje umkhonyana ubezojabula kabi bezoshutha izithombe ehleli lapha emathangeni ami. Phaphuphuzela uboya mahle. Bengoze ngimboleke ngisho ipipi lomufi ngithi akashuthe nale. Hey futhi lihle likhulu kamnandi yazi nje bezojabula naye phuma kahle ke izithombeni. Hey ngasho ngamkhumbula bakithi umufi ha mesephethe ipipi lakhe selibhema. Oh ngoba ukufa bakithi. Hayi siyalamba ke kodwa kule mshado yabo yemali. Umuntu seze wapheka nestamp sasisavuthwa silindene nabantu bethu bayoshutha izithombe. Ungazi ngoba phela bahlale kuqhafa beshuthana ngamafoni ukuthi mase kuumshado akusashuthwana ngani ngalamafoni. Hayi phinde ngihambe lemshado yecukuthwane mina kuyalanjwa.